Ngiyabingelela Mkhanya Kude TV ama viewers, ngiyabingelela uSthembiso Celelo bafethu subscribe bani ni like ni follow bafethu ni comment. Yeah, manje ngizongena kulolu daba lokufa komuntu ejele. Uma kuthiwa umuntu ufile ejele, ushonele ejele, ngeke ngabona ke kuma comments mhlambe nje kuze ngize kulolu daba amanye ama viewers laphana comment ebuza ukuthi umuntu uma efile kuyaye kwenziwe njani. Ejele ke kuyenzeka ukuthi umuntu adlule emhlabeni. Ngiyakhumbula nje ngisanda kufika ejele, sahlala nje kwakukhona umunye ubaba esasihlala naye endlini. Ubaba nje wayesekhulile, eyithandela nje ukuyibhemela Nkosi yami imboza yakhe, kubaba nje oyikhulekele. Uthe ngelinye ilanga kuneyincika sasikhonza nayo, wasuka nje kwathi kuntambama mhlawumbe kwakula kopho 7 7:30 wathatha iBhayibheli wonikeza lenciko, wathi ngiyakupha nciko nanti iBhayibheli. So ubejwayeleke ukusebenzisa ifoni yomunye umfowethu mayesuke efonela kubo. So uma eyinika ke lenciko leBhayibheli bese kulalo ubejwayeleke lo baba ukuthi njoba ngaye ngachaza before ukuthi ejele kuqala ukugezwa ebusuku ngo-12 nje khona abantu asuke beqala begeza ngo-12 ebusuku. So bejwayele ukugeza ngabo-12 evusana nomunye ubaba bebejwayele ukuthi uma eqalele leli khehla leli baliqeda livuse lo baba ahamba ayogeza. Uma kuqale lo baba uyageza uma eqeda avuse lona leli khehla. So ahamba ayogeza njengoba ngisho ukuthi amanzi ejele ke ayabanda, bebanda mina ashise amanzi ejele ngoba sekuzophuma yonke leminyaka nje bebanda nje amanzi busika nehlobo. Shuthi ke ahamba ayogeza lo baba, mina ngizophaphama ngo-3 ngizwa nje ibonjwe ngeke ukuthi abantu baba ngumsindo endlini kwenze njani. Manje ngithi ngiyaphaphama abantu bahleli ukhanya ngisho ugesi ke ejele uyacishwa ngabo-10 ebusuku. Hawu kukhanya kuyakhanya ugesi kuyaxoxa, hayibo hey nakho ukuthi uyikhehla lishonile. Hawu ngithi mina hey mhlambe yiboshwa sezilibulele nje ikhehla lishone kanjani, yabo. Kanti lihambile lo gesi ikhehla la ngamvusa lo baba lo ujolo ugeze ukuthi kuqale lona. Uyena manje seyogeza ukuthi uzolivusa uzobona kanjalo ukuthi hawu uthi uyalivusa lo ukuthi alivuki, yabona. Hey sahlala soze kwaze kwasa ngoba phela asebiziwe kwashawa icapha la, afika la afika abuka nje kuphela asuka hamba, yabo. Hayi ibotshwe ezinye seyifuna ukuphuma zithi hayi ngeke sihlale endlini nomuntu ofile. Ngiyaxoxe iyahlekisa lento khona abantu abangababulali lapha, yabo, kodwa bayasaba ukuhlala endlini nomuntu ofile, uyabona. Hey sahlala saze kwathi mhlawumbe ngo 5:30 kuyela ko-6 kanje ekseni kwayemasakhishwa kulento kwathiwa sami songena kwezinye izindlu, sahamba songena kwezinye izindlu. Uyazi le nto yangixaka lelo khehla lelo lahlala embhedeni kanjalo lifile kanjalo lilele lembhedeni kwaze kwafika udokotela ngo-11:30 emini bese azojeka ukuthi ikwenzekeni bafuna nani nembangela ukufa like isidungu nje saye sasuswa khona impela kwakuyoshaya u1 kuyimasikhishwe endlini. Elinye indiye lalala ngaphezulu kwakhe kombhedo wakhe, same time wathi ekhishwa nje hawu labe liyo thatha ingubo zalo lingena kulombhede waleli khehla, yabo. Bakala abantu bathi lo muntu lo ephuma nje umuntu kanje kunabantu abashintsha indlu bashintshiswa ukuthi leli khehla kufela umuntu endlini. Indaba manje nansi kusefile manje ithini into abantu okukwazi ngayipi indlela.
lo mfethu obejwayele ukufona kuyena wakhuluma nje ukuthi ucabanga ukubafonela abatshela wathi kodwa akayeke kanje yabo lona amaphoyisa wenze wona ngendlela yawo ngoba uzothi uyafona labantu abafone ejele bathi bazwe kuthiwa ubani akasekho bese gcina kuseshwa phela manje kuthiwa uzwe ngobani kanjani. So sabona sekufika nje lapho iphoyisa lizobuza ukuthi akekho umuntu owaziyo abantu bakubo kwaleli kehla. Hayi wavela ke lo mfuthu wayefuna ke hayi mina bengeke ube lokhuze besiye yabona awungasho ke phela ukuthi ubefona ngefoni yakhe ethi hayi bekufonela nge-world call bese ngimfonise nge-world call lapha na inamba zanu bakubo zikhona efoni elokhuzeni kwi-diary yami yabo abanikezeke lezo inamba lezo abafoneke. Into engayibuka kunalento ezenziwayo like esingamasiko uthola ukuthi umuntu umefile lapho kuthiwa akahambe yolandwa lapho ngehlahla lomlahla nkosi angaze noma isiko noma yini kodwa nje into enjengaleyo kuthiwa uyolandwa ngehlahla lomlahla nkosi. Bathi mebefika abazali bakhe abantu ababesebenzela lapha ngaphandle bajikiswa lapha kwathiwa ngeke kuthiwa abakhulume ngehlahla le elokhuzeni egatini le kodwa lo muntu ufele elokhuzeni eselini uyabo. So ezinye izinto lezo obona ukuthi eyiboshwa ziphatheka kabuhlungu. So uma esefile kanjalo kwathathwa kwayiswa sibhedlela kufakwe lelo bhokisi la khona ke angazi ke angifuna uqamba angaze ngiyibone mina imoshwari ejela angazi noma ikhona yini owesivile kodwa nje hayi wathathwa ke ukuthi engathi futhi ikhona indawo ngoba emoshwari sort of because manje befela lapha nje ukuthi sebekhishwa kanjalo ngebhokisi kufika abantu bakubo sebezomlanda. Bafika abantu bezomlanda kanjani. Ngiyakhumbula nje nomunye umfana wenzekelwa nje enye into engayazi nami ukuthi ngizoyichaza kanjani. Wayengena inkinga wayibhema ihunga kodwa lo mfana wayibhema ihunga wayesemncane lo mfana ngicatshwa yoko 24 25 abantu abasendlini yakhe bekani mina thina sibona phela ma we exercise la eBene Plus awu lo mfana usenokuhamba manje avula imlenze mehamba futhi manje kukhukhumala isende manje asazi ke ngoba engathi kuthiwa wayeboshelwe futhi irape lo mfana mhlambe wacushwa noma kwenziwana ngasi but kukhukhumala isende and ekhala ngokuthi libhlungu wahamba esibhedlela wohlinzwa wabuya nje right esehamba kahle but awuzange uzuphela u3 days ebuyile kwashona. Ngikhumbula kahle indawo lomfana yake yaba inkinga ngithola ukuthi manje ngathi akwaziwa abantu bakubo ukuthi bazotholakala kanjani kuze kube namhlanje anginayisho noma wagcina engcwatshweni noma wagcina engcwatshweni uhulumeni kodwa nje izinto ezinjalo kubuhlungu ngempela ukufaka umuntu ejele because uyayuthola ukuthi kunabantu abadonsa mfethu igwebo ezinkulu yabona lonto le. So uma kufa umuntu ojele kanjalo ejele phambi kweni abanye abayafa kuphakanywa yabo abanye umunye agula afa khona nje omunye ngikhumbula kahle wavelwa nenkinga yesikhumba nje isikhumba sakhe la ngaphezulu umzimba wonke like saba green and kungathi siqinile mawusibuka ngisho ngifuna ukuthi sasiqinile ngoba ngikaze ngisithinte kodwa ukusibuka kwami ngangisibuka ngimbuka lo muntu ngathi siqinile lesi sikhumba. Lento yamphatha wasuswe section ohlaliswa esibhedlela uma esehlaliswa esibhedlela lapha akuphelanga futhi inyanga wathi useshonile naye futhi kwaba umzukuzuku indaba yakhe kukhuluma indaba ukuthi abantu bakuba ngathi abatholakala nani angazi ukuthi kwagcina kwenzeke kanjani noma wagcina engcwatshwa uhulumeni noma kwenzakalana ngasi but ibhlungu le yanto ngalendlela ukuthi ngoba usuke nawe phela ushaya isigwebo usuku unokuthi ngishala isigwebo sami ngizogoduka ngiye ekhaya. So ngesikhathi ubona abantu befa ngalolu hlobo ngaphakathi ejele lonto igcina nawe usuyibona usulahla ithemba ukuthi uthi mina ngoba ngophuma ngiphila yabo ngoba ibhlungu le yanto ibhlungu ngoba ngicanga ukuthi noma ngabe uthi umuntu usuke onile ngalendlela usukone ngayo but basuke benemndeni abantu yabona
asuke isabalindile ngaphandle, abanye banezingane esuke isabalindile ngaphandle, yabo. So ukufa komuntu ejele nje ayi kuyenzeka bafowethu, and yabona mawusubona ibhokisi leli liphuma kanje, hey wonke umuntu usuke ngekho right, uyabona bayashintsha bonke abantu kuthiwa yabona kuba buhlungu kakhulu ke mekuthiwa ufa umuntu kanjalo kade ephakama, yabo. Izinto kade zenzeka ukuthi umuntu ufike waphakama ngesiboshwa, singafi lesiboshwa waphakame ngaso, yena isikhathi eshawa amaphoyisa vela ashawa amaphoyisa avela afika ufele esibhedlela. Baningi nje futhi kwenzeka kanjalo kubona, uphakame ngesiboshwa wasigwaza savele sangafa, so sagwazeka njengendlela esigwazeke ngayo sayisibhedlela saphila. Yena uthothi udidikele obaba shuthi walimala kakhulu wafa, yabona. So kuba buhlungu kufa komuntu nje. Ngiyakhumbula nje omunye umfowethu washonayo naye wakade ephakamile, uphakama wadidikele obaba. Uyazi ukuthi eshawa nje ethathwa ngevayeza kade eqeda ukushawa, indlela mina ngabona indlela ayilengise ngayo ikhanda kanje ukuthi ayingeke lo muntu uthi uyaphila nje, yabo. And washona, and obuhlungu kakhulu lo mfowethu lo wayesezophuma ejele, naye wayesezophuma ejele. So ufa umuntu ejele bafethu kubuhlungu, yabo. Angeke ngize ngazi ke kubantu abasuke bezolanda lo muntu ofile ukuthi bona kuba njani kubo, uthi sebezolanda umuntu wakubo usefele ejele. Kodwa nje ama incident anjalo bafowethu ayenzeka, abantu bayafela ejele, and kuba buhlungu kuthini, kuba buhlungu kuthina sihlala nabo labo bantu ukuthi ubana akasekho, yabo. Ngiyakhumbula nje khona omunye ubaba futhi wayeboshwe kanye nalo baba lo kwakuthiwa ubani uGumede, nangu uGumede lo wenhlamba, khona ubaba wayeboshwe naye ngiyakhumbula nje wagula wancipha nje emzimbeni, umuntu kade nomzimba nje omkhulu, ungathi uyancipha, yabo. Iwasho leyo zisho ukuthi umuntu ngathi uyagula, yabona. Wahamba wayesibhedlela naye washona ngaleyo ndlela, naye ke yena ke engathi walandwa ke naye abantu bakubo. Kodwa nje bafowethu inzima leyanto, inzima ukubona nje isiboshwa sifa, uyabona. Ngiyakhumbula nje kuyenzeka futhi esinye uthola ukuthi sithe siyaphakama sivele sishawe iboshwa sife, yabo. Akhona ke kufa kunjalo ejele, okunye uthi kwenziwa ukugula nje, umuntu uvele wagula washona, yabo. Ngikhumbula nje enye into futhi yakuyenzeka, ngasho ngathi ejele enye indawo, uyabona kunezitsha, yabona bekuphako kunabantu mama chronic, uthola mhlambe badla i-diet ne ukudla kwabo akufani nalokho kwabantu abangenalutho, so bayalethelwa ke bona lokho ukudla lokho, yabo. Thothi sitsha sibhaliwe la ngaphezulu ukuthi asikabani lezitsha lezi zejene, yabo. So omunye ngoba ngiyakhumbula even umphathi wazi wasidonsa ngendlebe wathi ufuna eniqaphele ukuthi umuntu adla ukudla kwakhe, yabo. Ngoba loyo uyathi mifika i-diet yakhe iphuma ngilejo ukuphuma ekitchen, yezwa lonto. Wavele nje wangakufuna ukudla, wathi hayi wapha omunye, wathi hayi mfethu ngicela udle la mina ngi-right, yabo. Wadla lo kanti lo dlayo uzovela adle kanti lokudla kuno poison, washona. Wasinda lo poison obufakelwe yena ngoba lesitsha phela besazi ukuthi esikabani. Wasinda umuntu obefana okuyena obezobulawa, kwafa umuntu amphe ukudla. Yabo nje izinto ezinjalo zigcina zikutraumatize ngaphakathi ejele, yabo. Thuma manje ngempela ufuna ukuyiqaphela into oyidlayo, yabo, ukuthi unika ubani, yabo. So kunzima ukufa komuntu ejele, akusiyinto elula, yabona, ayisiyinto elula. Even kuthina ukuthi siyiboshwa sonke, but kuba buhlungu because abanye abantu ngempela njengoba ngisho ukuthi uyayuthola ukuthi akusatraceki nabantu ngisho bakubo, mhlawumbe umuntu ade wahlala ejele asatraceki ngisho abantu bakubo usevele washona, esigcine singazanga noma ukuthi ugcine engcwatshwe kanjani lo muntu. So nje lezi zinto bafethu ziyenzeka, kuyakwenzeka kanjalo, kwenzeka kanjalo nje umuntu uma efile ejele, mayishonela ejele.
Uyabuya ngokuthi uyakwazi ukutraceka abantu abakubo, or uma bengatraceki angazi ukuthi kugcina engcwatshwe kanjani, noma ugcina engcwatshwe uhulumeni, noma kugcina kwenze kanjani, but nje ya kuba kanjalo. Kukhanya Kude TV.